Siyanibingelela nonke babukeli nani balaleli egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Siyanxusa kuzo zonke izindawo enilalele kuzo ukuba nithathe amabhayibheli enu nilalele ivangeli lombuso wezulu lapho sishumayela khona ukuphenduka nokuthethelelwa kwezono nokubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Kulabo abalalele abafuna ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi uJesu Kristu esekunikezile ubufakazi ukuba ukuthule kuzo zonke izindlebe ezimisele ukuzwa ebungcweleni naseqinisweni ngobufakazi bakho ukuba nixhumane nathi kule mininingwane esoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number la ningakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245 066 566 9245. Izintshumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise uhlolisise imibhalo njengokuholwa umoya ongcwele nokubusa kwenkosi yethu Jesu Kristu loyo oyizwi likaNkulunkulu. Ungakhohlwa futhi nokusharisha ilink ku-YouTube kubo bonke abantu obaziyo. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela ekugcweleni. Ungakhohlwa nokusharisha ilink nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi. Manihlanganyela nikholwe ukuthi uNkulunkulu udale izulu nomhlaba, nikholwe ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu, yena owafela izono zethu engenasono ukuze asibuyisele othandweni likaNkulunkulu uBaba wethu osezulwini. So ku-YouTube sharisha ilink nabo bonke abantu obaziyo. Izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo, sibonge uBaba wethu osezulwini osiphile amandla ukuba sibe nokuphila nangesikhathi samanje, silizwe ilizwi lakhe elikhulunywa nguye ngamandla kaMoya oNgcwele ezimpilweni zethu. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo. Baba wethu osezulwini, mangcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenisi ekulingweni, kepha usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Balaleli nani bazalwane, yamukelani umfowethu uMhlengizoli ozobe sihola ngokuyimfihlakalo yemibhalo, uMoya oNgcwele ekhazimulisa isibani sezwe, yena osithandile wanikela impilo yakhe ngenxa yezono zethu. uJesu Kristu yena yedwa oyinkosi nomsindisi. Sheshisani thatha amabhayibheli sihambisane ngobungcwele endleleni yokuphila. Amen. Nginikelele bazalwane egameni lika Jesu Kristu manje bonke. Silokho sithule bona ubufakazi ngalo izwi likaNkulunkulu ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye umbhabhadiso egameni lika Jesu Kristu. Bona bonke uNkulunkulu abakhona akekho njengaye. Wesiqalo nesiphetho, uBaba wangonaphakade, akanasiqalo futhi akanasiphetho. Ngaye siyaphila, ngaye siyakholwa, ngaye sinethemba lokuphila okuphakade. Izinto lezo esingaphathisiwe ukuthi sizibone kapha ziwubufakazi ngomuntu oyedwa. Uma kwenzeka kuyena yedwa wakhombisa kona ukuthi uNkulunkulu ukhona. uNkulunkulu akadingi ukuthi enze ubufakazi ngezinto eziningi. Njengoba akhuluma noMoses, waqala ku-Adamu, wakha yena. Abakholwayo bayakholwa ukuthi sonke sivele enhlabathini. Nokwakhiwa kowesifazane wakhiwa ngobambo lwendoda, naye futhi lokho kuyasifakazela ukuthi wakwenza kwakanye uNkulunkulu wagcwaliseka.
ukufika kwaJesu kwenzeka ngayo uJesu. Ukukholwa kwaAbraham, uNkulunkulu ufuna inhliziyo elungele ukukholwa. Uthi umbhalo lapha kwincwadi yamaHebheru sahluko 3 musala uqala kuzoqala kuverse 1. Sibheka ukuthi uNkulunkulu uthini ngezwi lakhe esimbonga ngabaprofeti bakhe abaprofeta abakhuluma into eseyifakazelwa abanye abapostoli. Njengoba sekubhalelwa amaHebheru nobaHebheru, sekubhalelwa bona ukuba nabo baqonde ukuthi uNkulunkulu wayekhulumile. Sekuthiwa incwadi yamaHebheru ngoba yayibhekiswe emaHebheru, njengoba khona incwadi yaseKorinte yabhekiswe ngoba seKorinte, but ikhuluma nabantu abakholwayo yizwi. Igama lokuthi yayibhekiswe kupha kusho ukuthi eyabo kuphela, eyabo wonke amabandla kaNkulunkulu. Kepha wayithumela kubaHebheru. So manje uthi umbhalo umevula. Ngakho-ke bazalwane, Ngakho-ke bangcwele, abangcwele enihlanganyele ukubizwa kwasezulwini, abahlanganyele ezindaba ukubizwa kwasezulwini. Lifika izwi kuAbraham livele ezulwini, lithi phuma phakathi kwabantu bakini uhambe ezweni lapho engizakukhombisa khona. So uNkulunkulu uyothumela uAbraham ukuba ahambe. So wamukela izwi uAbraham wakholwa. Njengoba ithi incwadi lapha kwabaseRoma sahluko 4 kusukela kuverse 1 nakhona futhi iveza ukuthi kubalelwa kanjani ukukholwa. Ngakho-ke siyakuthi uzuzeni uAbraham ukhokho wethu ngokwenyama na, ngokuba uma uAbraham walungisiswa ngemisebenzi unakho ukuzibonga kodwa phambi kukaNkulunkulu qha. Ngokuba umbhalo uthini na? Uthi kepha uAbraham wakholwa nguNkulunkulu. Wakholwa ubani? nguNkulunkulu. uNkulunkulu ngulizwi. Abraham wakholwa yizwi elinguNkulunkulu elivela kuNkulunkulu likamoya. So into ebalelwa kuAbraham ukulunga kwakhe ukukholwa yizwi. So mekuthiwa ukukholwa kuvela ngezwi, okusho ukuthi musa uthi uzokholwa ngokubona, kholwa uma uzwa izwi. Ingakho ukubuyela kwencwadi yamaHebheru esiqala-ke manje iveza ithi kusahluko 3 verse 1 ithini? Ngakho-ke bazalwane abangcwele enihlanganyela ukubizwa kwasezulwini. So uma ubizwa njengoba uAbraham wakholwa yizwi, nawe usukholwe yizwi, sewuhlanganyela nabanye abazalwane asebelizwile izwi bakholwa ukuba lezwi livela ezulwini, lezwi elikaNkulunkulu. uJesu ngulizwi elivela ezulwini. You understand? Besithini? Qaphelani umpostoli nompristi omkhulu. Masihambe ngokuqaphela umpostoli uJesu nompristi omkhulu uJesu. Umpostoli omkhulu uJesu, umpristi omkhulu uJesu, umprofeti omkhulu uJesu. Wesivumo sethu thina sesimamukele. Usesivumo sethu uJesu thina sithi sihamba ngaye, sihamba kuye. Oyethembeka kuye owamisayo. Yes. NjengoMose naye wayenjalo endlini yakhe yonke. Ngokuba lowo kwathiwa ufanele inkazimulo enkulu kunoMose. Ngokuba uJesu yena sefanelwe inkazimulo enkulu kunoMose, ukuba uNkulunkulu ukuyena futhi uNkulunkulu wamvusa ekufeni. So ungaphezulu kwaMose ngamandla, ngokuba yena uNkulunkulu osenyameni. Kepha umisiwe umzimba wenyama ukuthi uNkulunkulu aphile kuwona. Bese ithini indaba? Njengalokhu oyakhile indlu unodumo olukhulu kunendlu. So uNkulunkulu yena owakhe umuntu, uNkulunkulu yena owakhe indodana yakhe uJesu, wayesefika kuyona. So mkhulu uNkulunkulu kunomzimba ayekuwona, ukuba uyakhile indlu azongena kuyona umzimba. IBhayibheli manje lithi siyithempeli, ithempeli yindlu
eyakhiwe uNkulunkulu ukuba phile kuyona. Thina ngokwezinhliziyo zethu ezilukhuni nomoya kaSathane osubusa kithi bese kubuse umoya kaSathane emizimbeni yethu eyithempeli likaNkulunkulu igcine seyiphenduka ithempeli likaSathane. Manje ke uNkulunkulu omkhulu yena owakha uMoses kepha wayesakha umzimba yena azongena kuwona. uMoses wayekhuluma noNkulunkulu ubuso nobuso kepha uJesu uNkulunkulu wayekuyena. So uNkulunkulu wakhe umzimba esibelethweni sikaMaria wawakha lo mzimba ukuze ube yiveseli uNkulunkulu azofika angene kuwona enze umsebenzi wakhe. Mkhulu uNkulunkulu kunalo mzimba ayekuwona. Ingakho lo mzimba ubiza umoya okuwona ngokuthi ubaba. Mina noBaba simunye. Qhubeka. Ngokuba ileyo ndlu yakhiwa ngothile. Ukuba leyo ndlu yakhiwa ngothile. Kepha owakha konke nguNkulunkulu. Kepha owakha konke nguNkulunkulu. uMose kambe wayethembekile endlini yakhe yonke njengenceku kuze kube ubufakazi balokho obekuza kukhulunywa. Kepha uKristu uthembekile njengendodana phezu kwendlu yakhe. Yezwa indaba. Amen. uKristu uthembekile ngani? Phezu kwendlu yakhe. Esiyindlu yakhe thina. Thina uKristu sesikhuluma ngomoya sakhuluma ngenyama ngoba uyena mnini wendlu. Manje uJesu akasabalwa njengabantu, sebalwa njengenkosi, sebalwa njengomoya, umoya kaNkulunkulu okunguye manje. Thina siyindlu yakhe, umoya kaNkulunkulu uma senza imfundiso yenkosi yethu uJesu. uJesu Kristu nguNkulunkulu kamoya. Enyameni waziwa njengendodana. Lo mzimba uyindodana kaNkulunkulu. Umzimba ayekuwona uNkulunkulu indodana yakhe. Kepha umoya ophakathi kulo mzimba okaNkulunkulu. So uNkulunkulu usendlini yakhe ayakhile emhlabeni ngenyama. Le tempele lalakhiwa uMoses lalisithunzi sokuthi uNkulunkulu njengoba kuhleliwe ukuthi leyanda kunendawo engcwele ekungangeni umuntu kuyona. So emhlabeni uNkulunkulu wayesakha umzimba. Lo mzimba ongeke ukuthi usetshenziswe nombani. Kwakumele usetshenziswe uyena wehlela kuwona lo mzimba lo uNkulunkulu kaJesu. Njengoba uJesu ehamba nabo ehlanu ngefu lomlilo noma ngensika yomlilo mesaphinda abe yifu. Lapho isithunzi ngeTabernacle. But manje uJesu beseza yena ngqo enyameni usakha umzimba ufuna ukuzophila phakathi kwabantu akukhazimulise lo mzimba lo oyinyama yakhe awakhile emhlabeni. Yeyizwa lo nto le besithi Kepha uKristu uthembekile njengendodana phezu kwendlu yakhe. ngithe uthembeke njengani? Njengendodana. Uthembeke njengani? Njengendodana. Uthembekile uKristu njengendodana. So uKristu usemzimbeni. Umzimba wenza umsebenzi wendodana. Kepha usebenzela bani? Umoya kaNkulunkulu okuwona. So uNkulunkulu ophakathi emzimbeni lo mzimba usebenzisa njengendodana. Wathembeka umzimba njengani? Njengendodana. Glory to God. Esiyindlu yakhe thina uma sibambisisa isibindi. Simile emfundisweni yaKristu njengokuba wayefikile enyameni. Nathi usazobuya angene kithi. Ingakho ethi ngiyahamba ngizokuthumela umduduzi umoya oyingcwele. Siza kuba yindlu kamoya oyingcwele uma sibambelele ngesibindi emfundisweni yakhe ephilileyo. Do you understand? Baningi. Uma sibambisisa isibindi nentokozo yethemba liqine kuze kube sekupheleni. Ithemba esibambelele kulona elani. Ithemba esibambelele kulona elani. Liyini ithemba? Ithemba esibambelele kulona elani. Elokuthi ngokuba uJesu wafa wavuka wavuswa ngamandla kaNkulunkulu. Lokho kwabalelwa njengento abathi mebekholwa kuJesu bakholelwe yiyo ukuthi khona ukuvuka kwabafileyo. Ilona themba isinalo. Monguthi uyekonzweni noma uyakhonza ithemba lokuvuka kwabafileyo ungenalo. Ayikho into oyiyele esontweni.
ithemba lokukholwa ukuba sifuna ukuphila impilo uNkulunkulu asabele yona ngoJesu Kristu ukuthi uma senza intando kaNkulunkulu asinike yona ngoJesu nemfundiso nemiyalelo sibe nethemba lokuthi nathi mzukwane buya ngamafu ezoqoqa ibandla lakhe ezokwahlulela izwe nomhlaba wonke nathi sibale nalabo abaza kuhlwithwa abashintshwe bafane naye ngokwenkazimulo. Ngayizwa loo nto leyo. Ithemba lokukholwa yilelo kuphela. Uma wena ukholelwa kunye okuphambene nale themba leli elibhalwe phansi eBhayibhelini, ukholo lwakho alunamsebenzi. Ngayizwa loo nto leyo. Anike. Ngalokho njengokusho kukaMoya ongcwele ukuthi namuhla uma nilizwa izwi lakhe. So njengoba ke uAbraham ngalokusukele ngabo wafika uNkulunkulu wasambula kena wamkhipha phakathi kwabantu bakubo. Walalela wakholwa zangaqinise inhliziyo yakhe. Kanjalo noMoses uNkulunkulu ezambula kena. Ezambula evela njengosimo somlilo oshayo esihlahleni kepha sihlahla singavuthi. Wakhuluma noMoses. uMoses azange aze aqinise inhliziyo yakhe. Yayizwa lo. So uNkulunkulu usathi namhlanje ngoJesu Kristu lo amnikilile emhlabeni ukuthi azofela thina uma sizwa izwi lakhe. Ningazenzi lukhuni izinhliziyo zenu njengasekuqunuleni ngosuku lokulingwa ehlane. Manje uma ukholwa izwi awukholwa yimina awukholwa izwi libhalwe phansi. Uma izwi lihlukanisa nomsebenzi wamanga nobufebe nenkohliso nokuphinga nokuntshontsha nokubulala nokudaka utshwala izwi likaNkulunkulu elihlukanisayo nalokukhonza amadimoni nokukhonza izithombe nokuba isangoma nokuba umthakathi izwi likaNkulunkulu elikutshelayo ukuthi lento oyenzayo alihambisani nayo. Uma ufuna ukukhonza uNkulunkulu umkhonza ngeqiniso nangomoya. Umkhonza ngokwenza izwi lakhe ngeqiniso nangokuthi ulandele izwi lakhe ngomoya. Ezindaba bese thini lapho oyihlo bangilinga ngokuba abaningi ehlane uNkulunkulu ebakhiphile eGibhithe azange bakholwe ekuboneni kwabo izibonakaliso zikaNkulunkulu kepha futhi abaningi babo bamlinga uNkulunkulu ebanike ukudla bafuna ongaphezulu kwalokhu befuna lokhu nalokhuya bengihlola noma bebona imisebenzi yami iminyaka engamashumi 4 ngalokho nganengwa yileso sizukulwane. Suka lapho ngalokho nganengwa yileso sizukulwane ngathi bayakuduka njalo njalo. So uNkulunkulu ucasula abantu abangalaleli nabantu ababethi bafuna ukukholwa bakholwa ngezibonakaliso njengoba abantu bemlinga benza izinto befuna izinto uNkulunkulu abanye bathi uNkulunkulu ngifuna ngenzele ukuthi khona ngizobothi ukhona ukumlinga lokho uNkulunkulu njengoba ke abanye bathi benikwe isinkwa imana bathi bafuna inyama bathi beyidla igcwele amazinyo bafa. Abanye baqhubeka bakhonza abanye uNkulunkulu bashawa izinyoka. Abanye baphisana noNkulunkulu ngoMoses base bevuleka imigodi kwangena phakathi emgodini. So into evezwayo lapho kuvezwa ukuthi uNkulunkulu akazwani nabantu abangezwa. Uma ungezwa izwi likaNkulunkulu lenze wena lokho kwena kubalelwa njengento engenamsebenzi. Yeba lezo zinto zabehlela bona kube isibonelo ngokuba yonke into eyenzeke ehlanu njengoba seyibhaliwe namhlanje ubufakazi ukuthi uNkulunkulu wakwenza lokhu ukuze lezi zinto zibe yisibonelo. Kulotshelo bright isibonelo yinto eyenzelwe ukuthi uma ufuna ukwazi ngento ethize bese ubekelwe isibonelo. So uhamba ngokuba kunesibonelo. Uma kukhona umuntu omdala enza kabi izingane zibukela kuye zibonele. So uma enza into embi izingane zizobonela abe isibonelo esimbi. Kepha uma enza kahle uza kuba isibonelo esihle. So uNkulunkulu lezi zinto azenzile ngaphambilini wazibeka ziyisibonelo sokuthi ufuna ukukhonzwa kanjani ababengezwa wabashaya kanjani kwenzakalani kubantu abangakholwayo.
Lezo zinto lezo zibekelwe zaba isibonelo ukuze uma ukhonza uNkulunkulu uhambe ngokuqaphela njengoba ithi muvula uverse 1 uthini ngokuba akithandi bazalwane ukuba ningazi ukuthi yini lo ncwadi oyifundayo ifuna ibeke ubani ibizo ubani ngakho-ke bazalwane abangcwele enihlanganyele ukubizwa kwasezulwini njengokuba-ke njengoba uma uqhubeka ufunde ukubizwa kwasezulwini sibizelwe kona ukuze qaphelani umpostoli nompristi ukuze siqaphele lowo sibizileyo ongumpostoli nompristi omkhulu wesivumo sethu lowo okuyena esisondela kuNkulunkulu ngaye uJesu. So understand ukuthi sinomuntu oyisibonelo okuJesu esiza ngaye kuNkulunkulu. So angeke ngibe nenye indlela engathi ngiyayenza ezongisa kuNkulunkulu. Ngeke ama-Muslim, ama-Roman Catholic Church, Baptist Church, ngifuna indlela engikhomba ngqo kuNkulunkulu okumuntu ovela kuNkulunkulu osinike ukuyisana noNkulunkulu ngani na ukuthi yena eze azothethelela izono bese emva kwalokho asikhombisa ukuthi nathi uma sithethelela njengoba naye ezosithethelela siyofa sivuke ukuba inkonzo enkulu ukuthanda umakhelwane njengoba uzithanda ufunde ukuthethelela bese lezi ezinye izinto ziyathayisiselwa ungenzi okubi kumakhelwane wakho ukuba ukwenza okubi kumakhelwane wakho ukwenza kuNkulunkulu ukuba lo muntu lo owenza kuyena okubi umfanekiso kaNkulunkulu. So masiqaphele ukwenza kwethu ukuba kungamphazamisi uNkulunkulu nomoya wakhe phakathi kwethu, umoya wokuhleba, umoya onginikele oncwadi leyo yaseGalatiya sahluko 5 kusukela kuverse 14 ukuthi ithini lo ncwadi leyo. Ncwadi yaseGalatiya ukuthi ithini uma sibiziwe kuNkulunkulu ngoJesu bese ithini uverse 14 ngokuba umthetho wonke ugcwalisa ezwini linye lokuthi othanda umakhelwane wakho njengokuba uzithanda wena. Yes. Kepha uma silumana ungekho umoya oyingcwele, uma sihlebana ungekho umoya oyingcwele, sidlana qaphelani ukuba ningaqedani. Na into ezokwenzeka ngeke kuze kube khona ukuthula, sizozondana sibulalane, sizozondana sikhuluma okubi sithakathane ngenxa yokuthi yini awukho umoya wothando ukuthi uNkulunkulu akekho phakathi kwethu. Bese ithini ke kepha ngithi ke hambani nikumoya khona anikufeza ukuze sigweme ukugcwalisa izinkanuko zenyama nezimfuno zenyama. Understand mengithi ke uma uJesu engekho phakathi kwethu imizi yabhidlika, amabandla yaphela, emsebenzini aziswana, ezikoleni kugcwele umoya kaSathane ngokuba yini umoya wothando lukaNkulunkulu awukho phakathi kwabantu. You understand? You know nalowo uzibona elungile emehlweni akhe. You understand? So mezibona elungile emehlweni akhe wenze into ezojabulisa yena namehlo akhe nenhliziyo yakhe. Leyo nto akayifuna uNkulunkulu. Uthi thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda. Niqaphele ningadlani ngoba sizophela uma sigcwele umoya wenzondo nokuhleba nokuntshontshelana nokubulalana. Sizophela ngeke size kuNkulunkulu. So uJesu uze emhlabeni ukuthi uma siphile njengoba esifundisa nathi siyovuka kwabafileyo njengaye. So umbhalo ngale kwincwadi yamaHebheru ngakho ithi thina sibizwe ngenkonzo yokuthi sibe nethemba, ithemba lani lokuvuka mebuya uJesu sibalwe kanye naye siphile naye njengoba sizoba ngamakhosi kanye naye sibuse kanye naye. You understand? So ukukhonza kwethu njengoba sibizwa ngamakhosi sikhonza njengabapristi ababekhonza i-altare benza imisebenzi yokunikela iminikelo kuNkulunkulu benikelela abantu. Kepha thina manje sesikwenza ngqo, asisakwenzelwa abapristi. Ingakho ngithi akasekho umpristi emhlabeni ozothi uthandazela abantu ngaphandle kukaJesu kuyena uthi umpristi omkhulu osikhonzela phambi kaNkulunkulu. So thina ukuze sifinyelele lapho uJesu ekhona kumele senze konke asifundisa kona ukuba yena usephambi kwaNkulunkulu usefundisa nathi ukuthi uma sifuna ukuza kuNkulunkulu asize ngaye ngoba ungumpristi omkhulu. Ezo lonto leyo. Manini incwadi kwase kumaHebheru isahluko sesithathu verse 7 ngalokho njengokusho kukaMoya ongcwele ukuthi namuhla uma nilizwa izwi lakhe
ningazenzi lukhuni izinhliziyo zenu njengasekucunuleni kosuku lokulingwa ehlane lapho oyihlo bangilinga bengihlola noma bebona imisebenzi yami noma sebebonile imisebenzi yawo. Sike sibuyele futhi la. Bona uNkulunkulu wabakhipha eGibhithe wabenzela zonke izibonakaliso waze wavula ulwandle. Lokho sesikuzwa ngendaba sekubhalwe phansi njengesibonelo nafakazi ukuthi uNkulunkulu wenzani. Manje uJesu siyafika-ke wafika wafundisa bangalizwa izwi likaJesu baze bambulala. uNkulunkulu wayesenza isibonakaliso into engakaze yenzeke, wavusa uJesu ngomzimba wenkazimulo. So lokhu asekwenzile kumsebenzi nathi kumele sikholwe ukuthi uNkulunkulu wavusa uJesu kwabafileyo. Iyona lento le evelayo ngale ncwadi njengoba ithi ningamcanuli njengoyihlo ehlane athi noma esebenzele izinto ezinkulu bangakholwa. Wena yini osayifuna kuJesu ngaphandle kwemali nomsebenzi? uJesu akakubizelanga imali nomsebenzi, futhi lezo zinto ziyakunezezelwa uma wena ufuna umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakho. You understand? Ngalokho nganengwa yileso sizwe. Ngalokho ngokungakholwa kwabo uNkulunkulu lokho kwamcanula kwaba isiningiso kuyena ukuthi ukhipha abantu ebufeni nasebugqileni ubaletha phambi kwakhe ukuba bafundise izindlela zakhe, abahambise ezweni lesethembiso, izwe loju lezinyosi nobisi. Kepha azange bakholwe nalokho, babemlinga belokhu befuna izinto ezingenamsebenzi, benza izinto ezingenamsebenzi. Leyo nto yamcasula uNkulunkulu, akafuna abantu abangezwa. Uma umzalwane uphila ngezwi likaNkulunkulu, awuphili ngokucabanga kwakho noma kwamfundisi wakho, ukholwa yizwi likaNkulunkulu eliphilileyo. Asinendaba namagama amabandla, sinendaba nezwi likaNkulunkulu ekuyiyona into esokwahlulelwa ngayo uma uJesu eseza. You understand? Ngalokho nganengwa yileso sizukulwane ngathi bayakuduka njalo. So uma beduka enhliziyweni yabo kusho ukuthi balandela izinto uNkulunkulu angazange abayalele zona. Namhlanje abantu abaningi bayaduka ngokuba yini? Badukile ngenxa baswele ulwazi futhi inhliziyo zabo zinjani, zilikhuni, ziqinile. Uthi uNkulunkulu manizwa izwi lakhe ningenzi likhuni izinhliziyo zenu. Manje abantu bafuna ukukhonza uJesu ngendlela efunwa yibona, nabafundisi bashumayela uJesu ngendlela ethandwa yibona. You understand? Umehluko lowo. uNkulunkulu ufuna abantu abazozwa izwi lakhe balenze, hayi abantu abazolandela abantu ukuba kwenze ulandela umuntu ulandela impumputhe. Funa uNkulunkulu ngezwi lakhe ulenze, ulenze. Abazazanga izindlela zami. Yes. Ngaze ngafunga ekuthukutheleni kwami ngathi abaye kungena ekuphumulweni kwami. Studi. Batshele basuke labambele bamsindo le. Ngathi abaye kungena ekuphumulweni kwami. So ukuphumula kwaNkulunkulu uthi umbhalo uNkulunkulu wakha umhlaba nezulu nakho konke okuphakathi ezinsukwini eziyisithupha, 6 days. So uthe uNkulunkulu esekwenzile lokho, ngosuku lwesikhombisa wayesephumula kuyona yonke imisebenzi ayenzile. Wayesenze lo suku ngoba luphumulile akenzanga lutho ngalo, seqedile imisebenzi yakhe wathi lungcwele. Wathi usuku lwesikhombisa abantu bayakwenza imisebenzi yabo kusukela kusuku lokuqala kuze kufike usuku lwesithupha, bese ngosuku lwesikhombisa bayaphumula. Wayesekhetha abantu abafundisa lokho ngoba usuku olungcwele walenza yena uNkulunkulu laba ngcwele usuku lwesikhombisa. So akenzanga abantu ebenzela usuku olungcwele, wenza usuku olungcwele enzela abantu ukuthi ngalo baphumule emsebenzini yabo yonke. So uma esefika uJesu yena wenza imisebenzi ngalo usuku lwesikhombisa olungcwele, esegcwalisa ukuthi manje ubizela abantu kuphi? Ebungcweleni. Ingakho uJesu mathi ke ningathi ngize ukuphula umthetho noma ukubula nabaprofeti, uthi ngizogcwalisa. So uma uJesu egcwalisa, ugcwalisa izinto ebezingenziwa ngokomthetho obuyisithunzi salokho okunguye uJesu obokuzakusa umzimba wakhe uzogcwalisa konke. Ukuthi uma siphumuza imizimba yethu ikona bungcwele, ngoba siphumuza imizimba yethu esonweni. Ngokuba ukuphila ubungcwele uphumuza inyama yakho okubeni isigqila sotshwala sikagwayi, ubufebe,
ukubulala, inzondo. Inhliziyo yakho uma inenhliziyo embi, igcwele ubutha, ayikwazi ukuthethelela. So ayinakho ukuthula, umzimba wakho awunakho ukuthula ngenxa yemisebenzi engaphakathi emibi, nemicabango nemidlinzo emibi. uJesu uyakuveza nokuthi ngaphakathi kumuntu enhlizweni yakhe kugcwele ubusela, ukubulala, ukuphinga, ukuntshontsha, ukubulala. Lezo zinto uthi izona zinto ezingcolisa umuntu. Not into engene emlomeni. Ngokuba imidlinzo odla ngayo uma yimbi ingcolile. So uma ethi ngeke bangene ephumuleni bakhe, usho ukuthi ngeke baze bangene emngcweleni. Yini? Izinhliziyo zabantu zilikhulu, azifuni ukukholwa. You understand? Besithini? Wayani bazalwane ukuba nabo yedwa kini kungabi inhliziyo embi Yayizona ngisho engakholwayo. indaba inenhliziyo. uNkulunkulu uze emhlabeni ngendodana yakhe uJesu Kristu ukuzolungisa izinhliziyo. Izinhliziyo ezilikhuni ezimbi. Abantu bajabuliswa ukubulala ngomthetho kaMoses. Hayi, lo sifazane wathi uMoses uma emtholakala ephinga akaxoshwe ngamatshe. Uthini wena ngoba simthola ephinga? Uthi uJesu uma phakathi kwenu kukhona umuntu ongakaze asenze isono, makabe uqala ushatha itsha liphosekele. Yini uJesu ufuna ukukhombisa ukuthi abantu bajabulela ukugcina umthetho ozobulala abanye abantu kunokuthi benze kahle. Ingakho bese sihleli nabantu abaphuzayo nezifebe nabathela isibentela bathi uhlala nabantu abathize babahlulele. Uthi hambani nobheka ukuthi kusho ukuthini ukuthi ngifuna umusa, hayi imihlatshelo. Umusa kusho ukuthi uzothethelela, hayi indaba zezilwane nje bezihlaba ezingenamsebenzi, izinhliziyo zabo zizimbi, begcina umthetho kaNkulunkulu ngendlela engafanele. Ngokuba naye uJesu mase bembulala, bambulala ngendlela enamanga kakhulu, bemmangalela ngamanga, bavumelane ngamanga baze bajakalekiswe emthini. Yini? Ingokuba izinhliziyo zijabulela ububi zabantu. So iBhayibheli lizwa lithi manje lidila nenhliziyo yakho. Wafanele ukubheka abanye abantu kakhulu, zibheke nawe ukuthi phambi kaNkulunkulu ulungile yini. uNkulunkulu kumele akulungise wena kuqala, bese ukwazi ukukhuluma ukuphila nomakhelwane wakho, ukuze ukwazi ukuthi-ke ukhulume amazwi othando, ususe imidlinzo emibi. Ithele Wayani bazalwane ukuba nabo yedwa kini ukuthi nawe yedwa phakathi kwethu kungabikho inhliziyo embi. mangabi khona inhliziyo embi. Izwi likaNkulunkulu akulona lokulwa ukuthi wena uzibona uphakeme noma ungcono kunomunye umuntu. Izwi likaNkulunkulu lidila inhliziyo yakho ukuthi wena vumela uNkulunkulu amlungise, ukuze phela ube isibani sezwe, uphinde futhi ube yini, ube ukukhanya phakathi kwabantu, ube usawoti. Ithi enye usona ukukhuluma kwenu makuyoliswe ngusawoti, kube yinto ezofundisa abanye abantu. uNkulunkulu ufuna abantu abazophila ubungcwele, not abantu abazobayakholwa bathi kuba becula esontweni bese bethi-ke bayakholwa. Ukukholwa ukuhamba ngezwi likaNkulunkulu, ugcwaliswe ngomoya ongcwele, umoya oyingcwele okhombisayo ukuthi wena ubuNkulunkulu buphakathi kwakho, bukuwena. Ukuba izwi likaNkulunkulu uyalazi futhi uyalenza. Anike engakholwayo emhlubukisa kuNkulunkulu, enihlubukisa uNkulunkulu awuphinde futhi ephelele. Wayani bazalwane nabo yedwa kini kungabikho inhliziyo embi, mayingabi inhliziyo likhuni, ingabi futhi inhliziyo engakholwayo, emhlubukisa kuNkulunkulu ophilayo. Kepha yalanani imihla ngemihla, masiphile ngokuthi siqondisane endleleni njengoba siphila imihla nemihla. Kusathiwa namuhla ngokuba namhlanje kuseyithuba, ukuze kungabikho kini owenziwa lukhuni ngokukhohlisa kwesono. Lonto leyo. So njengoba sishumayela zonke izinto uma sithola ithuba, sikwenza lokho ukuthi sihleze abazalwane sibenze baqaphele ekuhambeni kwabo. Kungabi khona umuntu ozokhohliswa isono, ngokuba isono siyinkanuko engena kancane kancane. Meke waflathela ukuthando lukaNkulunkulu, isono sesikulindile. Ingakho uthi uSathane uyahamba uyabhonga yeke bhube sifuna zobagwinya. Isono yinto ebusayo emhlabeni. uJesu ulethe ubungcwele ukuze sinqobe ukufa okuyisono.
Yayizindaba. So uma wena uvumela inhliziyo yakho ukuba ibuswe umcabango engasile ufile. Sonke siyalwa silwela ukulungisa. Anginakho ukuzilandulela. Ngimele ukuthi ngaso sonke isikhathi ngivume ukuthi ngisona uNkulunkulu uyangilungisa. Akekho ongayonyobelwa isono, akekho futhi umuntu ongoni. Kepha akuvumi ukuthi wena uhlale esonweni ukuze ke wande umusa kaNkulunkulu. Umusa kaNkulunkulu wendela abantu abavuma izono zabo baphenduke endleleni abahamba ngayo. Bamkele izwi likaNkulunkulu bapheleliswe ebungcweleni bukaNkulunkulu. Umusa usho lokho ukuthi uma namhlanje uzwa izwi inhliziyo yakho ilamukela noma ngabe kuthiwa isono sakubambile kepha ulwela ukuthi wena uphume esonweni, not ukuthi umusa sinikele ukuba sihlale siqhubeke sibe izifebe, sibe iziphingi, sibe izitabane, sibe ngababulali, sibe izinhleli. Umusa awuvuni isono. Umusa isikhathi osinikiwe ukuba ubone ukungcola kwakho bese ke wena ucela into ethelelo uNkulunkulu akulungise bese akufaka endleleni uhambe ngolwazi nangendlela uNkulunkulu akubekela yona eyingcingo. Bambalwa bayitholwayo leyo ndlela leyo. Abaningi bebuswa uSathane ukuba yilowo nalowo amehlo akhe uSathane awambozile ngamanga nangenkohliso nangobulukhulu benhliziyo. Awukwenzi ngentando yakho, ukwenza ngentando namandla kaSathane ngokuba uSathane kuphela ongumkhohlisi nombulali nogcwalisa inkanuko yesono namanga. uSathane kuphela. Wena wazibona ngathi uyazikhulumela kanti ubuswa umoya kabani kaSathane, uyihlo uSathane. Mdala iqile elidala kakhulu uSathane. Uzenza ingilosi yokukhanya kepha imisebenzi yakhe ifakazela ukufa. Bese ithele incwadi ngokuba sesingabahlanganyela uKristu. Manje ke ngezwi likaNkulunkulu sihlanganyela kuyena uJesu osibizile esibizela uNkulunkulu. Uma sibambisisa ithemba lethu lokuqala, sibambisisa ithemba, ngiyawathanda lamagama. Sibambisisa ithemba lethu lani lokuqala kuze kube isikhathi sokugcina. Ithemba lokuqala ukuthi sifuna ukuvuka noJesu. Sifuna ukuvuka ngemizimba yenkazimulo sihambe siyohlala ekuthuleni kwaNkulunkulu ebungcweleni naphambi kwakhe sikhonze naye njengabapristi namakhosi phambi kwaNkulunkulu okwangunaphakade. Yezo lonto le. So uma sibizelwe nje ubungcwele yona into efuneka ngabe yashungela njalo emabandleni. You understand? Hayi izibonakaliso zamanga lezi ezifundiswa abafundisi babo TV laba balokwenitshela ukuthi umoya ingcwele uzokunethisela ube nombono ekunethisela ama coins engathi ke imvula uzoba nemali. Uyazi ukuthi ngathi uyagula kulento ogula ngayo uNkulunkulu uza kuyisusa. Yebo uNkulunkulu uyalapha but asiprofita abantu ngezinto eziphathekayo. Singazange sishumayele ukuthi abantu abahlukane nezono ngokuba uNkulunkulu ufuna ukulungisa inhliziyo. Akusizi uthembisa abantu ingcebo nokuthi uzobalapha kepha ubungcwele bungekho ngokuba akukho ukubona ubuso kaNkulunkulu ngaphandle kobungcwele nokulandela ukuthula nabo bonke abantu. Ayikho lonto le. Niyashumayela abantu besifazane angazi nishumayela befaka amacici bepende izinwele abanye baphemile emakhanda abanye bafaka amasingili abantu besilisa nabo bagqokisa abantu besifazane abantu besifazane bagqokisa abantu besilisa abantu bazenzela umathanda ebandleni. Akushumayela ubungcwele, shumayela umusa nje ojabulisa inyama nethemba lokuthi uNkulunkulu uzokubusisa ngezinto eziphathekayo. Akuyona imfundiso kaJesu leyo. Nawe yathi incwadi ongikhombisa uJesu ekutshela ukuthi uNkulunkulu uzokunika imali, uzokunika imoto, uzokunika umsebenzi. Mekuthi khona incwadi efakaza ngalowo ngiyayifunda eBhayibhelini nina abafundisi bamanga. Onke lento eshunyelwa oPastor Zondo, oShembe, ema-Roman Catholic Church bashumayela izinto ezifunwa yibona, hayi izinto ezikeBhayibhelini. Ama-ZCC olehanyana hayi bashumayela uJesu. You understand? Uma kuthiwa namhlanje uma nilizwa izwi lakhe ningazenzi ukukhulu izinhliziyo zenu njengasekucunuleni. Pho-ke ibaphi abezwayo becunula na? Obani abantu abangezwa
bebe becasula uNkulunkulu. iBhayibheli liyabuza, ungezwa kanjani ube wenza into wrong? Nami ngiyazibuza, ngizothi ngizwa kanjani ngibe ngiqhubeka ngenza into wrong? Angikwazi ukuzikhohlisa. Akufanele ngizenze umkhohlisi mina ngizikhohlise uqobo lwami. So kufanele nami ngizihlole. Khona ke uNkulunkulu ezokwazi ukungilungisa. Uma ngakwazi ukuzihlola ukholo lwami aliphelele, ngihlala ngesikhathi. Kufanele siqale sifunde ukuzihlola. Yabona iBhayibheli manje ithi lapha kwincwadi yokuqala waseKorinte esahluko 11 likhuluma ngokuthi isidlo sakusidla sidliwa kanjani. Lize lithi nani zihlolisiseni ukuze uNkulunkulu engekeza anahluleke. So umele nawe ukuzibheka uma ukuthi walazi izwi izinto zikaNkulunkulu zenza ngendlela. Abantu abaningi bafosela iBhayibheli. Mesikhuluma iqiniso sihambona izinto ngeBhayibheli bengazi ukuthi asikho lizwi linye nemoya munye. Angikwazi ukuba moya munye nento ozoyikhuluma ngomlomo engafakaziwe iBhayibheli. Noma kuthiwa iyafakazela iBhayibheli but isambulo sayo si-wrong ngendlela echaza ngayo, ngizokuyala ukuthi ayikho lonto leyo. Ukuba yini? iBhayibheli lithi belikhuluma ngento, lithi ezinye izinto zaziyisibonelo. Ukuthi kufanele sihambe sobheka isibonelo bese sikwazi ukuqhathanisa ukuthi lokho kusho umpostoli kuyahambisana nesibonelo. Then-ke siyaphelela ezwini ngokuba sihamba ngezwi elinesibonelo. Ayiyabona into le isobala kulabo abambulelwe uNkulunkulu. Kepha ifihlakele kulabo ababhubhayo ngokuba abakholwa ngokukamoya, bakholwa ngenyama. Abazalwane abaningi bahamba ngemizwa, abahambi ngokukamoya. Fanele sigqoke umoya, sikhumule umuntu wenyama. Umuntu wenyama uhamba ngemizwa. Uma ngi-wrong, asikho isidingo sokuthi ngizenze ukukanda qinile. Fanele ukufunda ukuvuma uma u-wrong. Yayisho lonto leyo. Thina umbhalo. Pho-ke yibaphi abezwayo bacunula na? Akusibo bonke abaphuma eGibhithe ngoMose na? Yes. Yibaphi-ke anengwa yibo iminyaka engamashumi 40 na? Yes. Kwakungesibo abonayo. Abazidumbu zabo zawa ehlane na? Idumbu zalabo abangazange balizwe izwi abangakholwanga zasala kuphi? Ehlane. Ingakho uNkulunkulu methumela abantu esizweni sikaBenjamin aphuma umuntu oyedwa, esizweni sikaManase makuphuma owesikabani uJosepha. Izizwe zonke uJuda, uIsaka, uRuben uyabakhipha bonke uthi aphuma amadoda nga-1 siphuma abantu abawu-12 athi ambani ohlola izwe elizakunika lona. Bahamba bahlola, abantu banye bafike bakhuluma inkohliso benza abantu basaba. Wasala amadoda amabili eqinisweni ukuthi no izwe lelungile. Wathi uNkulunkulu ngenxa labantu laba abangezwa abantu abazodla lezwi leli uJoshua noJafene noKhalebe. So uKhalebe noJoshua kwathiwa kulabantu laba ade behambile ibona bonke abanye abantu bazosala kuyongena izingane zabo kulela lizwe leli. So leminyaka u40 uNkulunkulu uqeda ngalesizwe salabantu abangezwa. Ingakhethi-ke yibaphi abasala? Yilabo abangakholwanga. Nalemhlabeni njengoba sihamba sonke singamakholwa, abanye bazosala endleleni bese kuthiwa uJesu siyabuya. Ukuba uJesu uzofike athathe abantu bakhe abazwile izwi balenza bese ukuthi bonke abantu abangakholwanga basale. Njengoba ethi baza kusala, abanye basala ehlane, abanye bazosala bahambe bayoshiswa emlilweni. You understand? Baningi. Ibaphi afunga kubo ngokuthi abayikungena ekuphumuleni kwakhe uma kungesibo abangalalelanga na? Yes. Siyabona-ke ukuthi babengena kungena ngenxa yokungakholwa kwabo. Ungakholwa noma kuthiwa uya esontweni bathi iBhayibheli, bathi inhliziyo yakho uma ingalenzi izwi kaNkulunkulu, wena-ke ngeke uze ungene ekuphumuleni kukaNkulunkulu, ngeke uze ungene ebungcweleni bukaNkulunkulu. Siyiqedile le ncwadi le yonke. Khuluma ukuthi uma ufuna size, mesifuna ukuza le khona uJesu, masenze izwi lakhe. uJesu Kristu uyinkosi, uyena osilethela ukuphumula nomusa nokuthethelelwa kwamacala ethu. So masizwe senze izwi lakhe. Singathi mesizwa izwi lakhe siqinise izinhliziyo zethu ukuba ngeke sifinyelele ekuphumuleni noma ekungcweleni noma esabatheni lakhe. Ngeke sikwazi ukuba yini izinhliziyo zikhulu.
baningi incwadi ezenzo bonke abantu abezwa izwi ngokuba ivangeli soloko esikhuthaza abazalwane into eyodwa aliguquko phela nje ukuthi izincwadi zikhona siyafakazisa ngazo ngoba kufanele senze njalo ukuze abazalwane bangaqhuzuki basale endleleni ngenxa yokuthi sebevumele isono ukuba sibuse kubona. Uthini uPetru? Phendukani. Uthi uPetru masiphenduke usho izwi kaNkulunkulu alifundisa uJesu ivangeli alithumela ukuthi uHohane uMbhapatisi lokuphenduka wayesethi khona uzofaka umoya ingcwele ngaphezulu. uJesu Kristu usethi-ke hambani ushumayela ivangeli lokuphenduka abantu nibashumayeze egameni likaJesu Kristu ukuze labo abakholwayo babhaphatiswe egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. khona niyakwamukeliswa Isiphiwo sikamoya oyingcwele. ngokuba isithembiso ngesenu Nesabantwana benu. nesabo bonke abakude. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabisa. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathini. Zisindiseni kulesizukulwane esiphambene. Ilona vangeli esinikewe le yokuthi abantu baphenduke ezonweni zabo beze kuNkulunkulu bezokwenza izwi kaNkulunkulu ngokwesivumelwane sabo noNkulunkulu kulabo abakholwayo. Singaqinisi izinhliziyo zethu nezintamo zethu zibe lukhuni. uJesu Kristu inkosi. Bonke abantu abafuna ukubhaphathizwa baza kusitshela kule mininingwane niyibonayo uNkulunkulu emuhle uzoyenza indlela sofinyelela kunini. Bese ke sibafaka emanzini abantu njengokusho kwembhalo bese beqala impilo le uNkulunkulu ayabele labo ababiziweyo ngecebo lakhe. Sophinde sibonane uNkulunkulu evumile kusasa ekuseni ngo-10 uNkulunkulu emuhle siyamethemba. uJesu Kristu inkosi. Sifanele umkhuleko. Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu uNkulunkulu onamandla siyabonga izwi lakho eliphilileyo Nkosi elisiqoshisayo elivusayo Nkosi ukuba sihambe ngokomoya singacunuli umoya engcwele njengokhokho bethu ehlane abangalalelanga Nkosi wanengwa yibo. Kepha siyabonga indlela yokuphila enguKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Siyabonga Nkosi ukuvuselela imiphefumulo yethu Nkosi kuba ingabi ngongqondo abalukhuni abantu abangalaleliyo Nkosi uJesu Kristu abadelela igazi lesivumelwano esisindise ngalo. Thatha udumo nenkazimulo size sibe nokunqoba wonke amaqhinga esitha uSathane ongummangaleli obangcwele ngoKristu Jesu yena yedwa oyinkosi nomsindisi yena yedwa oyindlela nokuphila neqiniso egameni elihle lenkosi uJesu manje naphakade. Amen.